ngibonani umqeqeshi wensizwa lo insizwa yaseMpendla. So mfowethu, ake sithi ubhekene nesimo esinzima futhi ngiyazi baningi abafowethu ababhekene nalesimo. Ake sithi ubhekene nesimo esinzima, isimo esibucayi ngempela la khona uthola ukuthi umuntu lo othi uyamthanda, uthola ukuthi akakufoneli, akaku-WhatsApp. Just nje ukuthi check impilo ukuthi bengcheck ukuthi ngabe yonke into isihamba kahle yini. Angithi phela umuntu uma ngabe umthandi uyamkhathalela. Okay, ake sithi ubhekene nesimo esikanjalo ke abakufoneli, abaku-WhatsApp. So ke sesifuna ikhambi-ke nawe, sesihlala phansi nawe. Sesifuna ikhambi lokuthi noma ikhambi ongalisebenzisa ukuze lo muntu ezoqala ukuthi ekufonele noma ku-WhatsApp ekucheck impilo phela njengesithanda sakhe. Okay, ingabe lokho ungaku-achieve ngokuthi umfonele njalo noma umWhatsApp njalo, isekuseni umvusa ngama-message, umfisela usuku oluhle, isemini umcheck usuku lakho ukuthi lihamba kanjani, intambama noma isebusuku uyambuza ukuthi usuku lakho lihambe kanjani. No, ngeke u-achieve lokho ngoba indaba ngizokutshela isizathu. Yabona mangabe umuntu wakho umfonela njalo noma umWhatsApp njalo, leyo nto inomthelelo omubi. Yabona umthelelo nayo ukuthi awumnikeza ithuba mfethu lokuthi aphefumule. Kubalekile ukuthi intombazane uyinikeze ithuba lokuthi iphefumule ngoba yabona mangabe iWhatsApp njalo uzogcina imessage yakhe seyifunda ezibe uthatha online aphume futhi angayiphendula, angayivula kuyivula indaba. Wena umnikeza ithuba lokuthi aphefumule, yabo. So ufuna ukubhekana nesimo esikanjalo la khona uthi usend imessage emnandi, uthatha ubhala undendendo olungaka le message but abalixangi ukuthi belivule, yabo. But lo muntu isithandwa sakho, yabo. Indaba wena umfonela njalo noma umWhatsApp njalo noma uthothi mawuthi uyamfonela uthothi ucinga libanjwa, yabo. And futhi uthothi uyamcheck online, obviously lo muntu uphethe ifone njobe online uphethe ifone but akayixaka ukuthi abuyele kuyena kubuza ukuthi mhlambe ngithola imiss call yakho ubuthini, yabo, noma kufonele back. So ke mangabe ubhekene nesimo esikanjalo mfowethu, uma umuntu umfonela njalo noma umWhatsApp njalo, obvious bona ngeke baze basibone isidingo sokuthi umuntu athathe i-airtime yakhe imali yakhe ayothenga i-airtime afonele yona, because vele uyazi ukuthi uzofona, uyazi vele ukuthi uzo-WhatsApp. So kubalekile ukuthi intombazane uyinikeze ithuba noma ispace sokuthi ikwazi ukuthi icabange ngawe, izibuze ngawe ukuthi ngabe wenzani nobani, i-check impilo nje ukuthi ngabe kuhamba kanjani. So mfowethu, mina ngiyakutshela nginabangani, yabo, nginabangani mfowethu uthola ukuthi uyaphela 2 weeks singacheckananga, yabo. Abangani bami lapho akusho ukuthi mangabe sekuphela 2 weeks singacheckananga sebona abangani. No mfowethu, ngisho ngathiwa kuphela inyanga, kodwa mangabe usungidinga ayikho inkinga. Ngeke ngithi uza kumina ngoba usufuna usizo, cha bo, ngeke. Unempilo nawe nami nginempilo nami. So nasentombazaneni kuba kanjalo. Uma intombazane ungasayiniki ispace sokuthi ikwazi ukuthi iphefumule mfethu icabange ngawe, yabona mawukuthi usakholela ekuthenini wena intombazane kumele uyifonele njalo ngosuku noma iWhatsApp njalo ngosuku, uzoba nenkinga mfethu ekuhambeni kwesikhathi ngoba kubalekile ukuthi akusho phela maniyithandani kumele nixhumane every day, yabona. Usuke immature thandweni maninjalo ukuthi nje once kwaphela usuku singazange sixhumane omunye wethu usediniwe, lo dinwayo uyena insecure lapho, uyena kusamela zakhe akhule azithembe ngoba ukuthi kuphela usuku singakhulumanga akusho ukuthi asisathandani, yabo. So mfethu ungizwa ngikhuluma kanje ingoba khona umfethu ocommentile la wathi, mfowethu yini eyenza intombi ingabuzi nje impilo, kubuze mina njalo, yimina engiqalayo kodwa mangabe ngithi ngiyibone ayinankinga. So ake ngiphinde la uthi mfowethu yini eyenza intombi ingabuzi nje impilo, kubuze mina njalo, yimina engiqalayo kodwa mangabe ngithi ngiyibone ayinankinga. So mfowethu, ngizokutshela mina la ukuthi usenhlanhleni, yabona amathekena nje awandile ngoba as much as wenza lamaphutha angafuneki but still ayinankinga nokuthi uyibone, yabo. So ke yabona amantombazane esikhathini samanje afunda ama-magazines othando, afunda ama-articles, more aware ngalezi zinto zamanje kumele uzenze mangabe uyinsizwa, ukuthi mangabe ufona njalo unamthelela muni, aseyazazi lezi zinto. So wena njengoba le ingenankinga ukuthi uyibone noma uyixhuma njalo noma uyithinta njalo, kushutheka kabe aware ngalezi zinto, yabona. Once yaba aware uyobona iyoqala ikubhampela,
izoqala ikubhampela uthothi mhlawumbe ucingo lakhe ayisabambi noma ku-WhatsApp ayisakuphenduli, yabo. So wena mfethu, ukuze lo muntu, ngoba nawe unendaba ngokuthi kumele akhombise ukuthi uyakuthanda ngokuthi akufonele noma aku-WhatsApp, so wena nciphisa indlela WhatsApp ngayo. Ungamu-WhatsApp insuku zonke, yabo. So ungamu-WhatsApp insuku zonke, mnikeze ithuba naye lokuthi acabange ngawe nje, yabo. So ungamfoneli njalo, ungamu-WhatsApp njalo. So uzobona uma ngabe wenze njalo, uzoqala enze njalo. Uzoqala mhlawumbe athi hey WhatsApp, akubuza impilo, phela njengesithanda sakhe, yabo. So-ke kubalulekile mfethu ukuthi uyazi leyo nto. Umuntu asikho isidingo sokuthi WhatsApp njalo, umfonele njalo, unless usayingane, yabona. Uma ngabe nisayingane othandweni-ke, lokho niyakwenza. And futhi umuntu osekhulile othandweni uyazi lokho ukuthi ku-WhatsApp njalo kunamthelela muni, yabo. U-WhatsApp uyaxabanisa mfethu, ubaxabanisile abantu, futhi uyabaxabanisa kuyimanje, futhi usazobaxabanisa. So nawe kumele uyijwayele le nto yokuthi u-WhatsApp usebenzise njengethuluzi, njengoba ngihlezi ngisho ngithi ifoni isebenzisa njengethuluzi lokuthi nibonane. Ngani? Lokho konciphisa ukuthi kube ney'nkinga phakathi kwenu, yabo. So uma ngabe nisebenzisa ifoni njengethuluzi lokuthi nithandane, nizoba nenkinga njalo, niyachatha kusuka ngo-10 kuze kushaye u-3, isidingo singekho, yabo. So-ke nizoba nenkinga ngoba omunye uzosenda i-message, omunye mhlambe imphathe kabi, agcine engasayiphenduli, igcine esediniwe omunye, yabo. Seku-complicated, yabo. So kumele uma ngabe uyinsizwa uqale nje manje uyifundise ukuthi lezo y'nkinga kanjalo uzi-avoid ngayo yonke indlela, yabo. So uma ngabe uyibambe lapho mfethu, uyosizakala. So-ke mfethu,